Nginibingelele ngiphinde nginamukele babukeli. Ohle sunani kakhulu usubuhle kwenyanga. Igama lami uSiphethe Sibongo kaDlamini. Namhlanje nginesihambeli esibalekile ubaba. Kodwa ngizomethula uzethula yena ngoba ukhona phela idizo kwami. Baba. Nginibingelele babukeli. Igama lami uThukani Sibongo Madondo. Ngilapha ke nje phambi kwabafowethu uba ngizokukhuluma ngobuNazaretha. Ngicabanga ukuthi ingelithi nje enkulumo esingayo eyokukholwa nokuthi umuntu ufike kanjani eNazarethini, nokuthi yini yamletha azabona uShembe abone ukuthi mhlawumbe uShembe uNkulunkulu ngayo. Ngicabanga ukuthi ke kulolu daba lolo kuningi engakukhuluma uShembe akwenza kumina noma akwenza lapha ekhaya ngize ngibone uNazaretha. Ekuboneni ke lapha ekhaya sibona uNazaretha kwakula indoda eyizala thina. Mayigula le ndoda ezala thina yayi umuntu ke nje wasezweni engakholelwa mhlambe enkolweni noma futhi lapha ekhaya singabona abantu abakholelwa kakhulu mhlambe entweni zamasonto nani. Kwabantu nje sikholelwa entweni zokuthi fanele kusebenza umuthi kiwe enyangeni. Kodwa ke ngomusa kaNkulunkulu le ndoda yaba nenhlanhla uNkulunkulu wayikhumbula ekulaleni kwayo yayisibona ivezelwa ukuthi yini engayisiza ekuguleni eyinakho. Le ndoda ke yayingumzali lapha ekhaya izala thina. Bayizala thina le ndoda igula kanjalo. Sazama ukuya emathembeni asasinawo nathi amathembe asasinawo ngaleso sikhathi saya kubantu. Babonala ukuthi bayahluleka. Mayilele ebusuku isivezelwa ke ukuba ingasizakala kanjani ukuze sikwazi ukuthi isizakale kule nkinga eyinayo. Kule nkinga eyinayo yayigula ngesifo esasingasiqondi ukuthi sasiyini. Noma ke singagcinanga sisazile. Kodwa kwahamba kwasekuvela ukuthi uShembe angahla isize. Yayisinemithi impela ukuthi mawubona imithi eyisebenzisa meyalulama yengavula ikhemesi kwayona. Ilapha abantu ngayo le mithi kodwa ayizange isebenze. La sabona khona ke obukhulu ba lo nkulunkulu esagcina sibona ukuthi kambe uNkulunkulu impela lo. Yayithilele ebusuku yayisibona umbono. Kuyakuthiwa ke ngifike lapha ekhaya kuthiwa ke leli bandla siyibonala sengazi ukuthi iphupho nje yayisiphupha le ndoda mayiphupha. Iphupha ibona umuzi womunye ubaba wayesomphathi weinsizwa ngaleso sikhathi. Ubaba namhlanje umshumalojile eThempelini eMlandweni. Wayehamba nezinye insizwa ke mhlazane befike lapha ekhaya nazo sezaba bashumayeli zozine lezo insizwa mangiyanginothise uba lezi insizwa ezayifike lapha ekhaya zagcina uNkulunkulu eyibeke esikhundleni esifanele ubaba holi bani. Singabazi uNazaretha bafika ke laba bantu lapha ekhaya. Bafika bezothandaza. Asazi ukuthi yini ukuthandaza thina. Ukuthandaza ke futhi ke ngicabanga ukuthi nogogo noma ukhulu intombi ezalibaba yayikholwa nje enkolweni yabo. Befika abantu lapha bezothandaza bethandazela ukuthi le ndoda iphile kodwa ayizange yaphila. Cha ukuthi kwasekufike ke kokuphelele mhlambe okuyikona mhlambe siqiniseka ngako ukuthi impela waveza uNkulunkulu bakhe lapho. Yathi mabe le ndoda isibonela umbono eyibona ebusuku yabona ivezelwa ekulaleni kwayo. Kuba into engayisiza ingatholakala kulo muntu wakajili. Manje lo muntu wakajili mabe efunwa iyamazi le ndoda kodwa futhi kayimazeli nokuthini. Imazi nje ngoba umnumzana wangasemakhaya kwakusuka khona emakhaya. Makusuka emakhaya ukuthi ke kuyaziwana nalo jili. Makwazona nalo jili wasethuma umama ozala thina. Intombi yakaMbhele yasihamba yomfuna lo jili. Yahamba umuzi wakhe wawungapha yahamba yomfuna. Mayimfuna lo jili le ntombi ifika ithi umyeni wami uthe ebusukelele wasebona wena. Kambe ungamsiza ngani? Mabe esefika kuye kuba akwazi phela ukuthi akamsiza ngani. Lo jili wayesekhipha ibhodlela lamanzi.
hayi nesivalo esibomvu seCoca-Cola mayifika la le ndoda ezala thina ibona leli bhodlela yathuka kakhulu uthi ngabe kwenze njani ngoba leli bhodlela ngilibonile ebusuku ithi kwafika ujili wakhipha into njengovolo wathi nayo into egulisa wayibona khona ebusuku ekulaneni kwakhe la ephupha khona ephila ngalento ayibona kule iyenziwa ukuthi ujili umnikele libhodlela yayisisuka ke lensizwa yakajili ngaleso sikhathi yafika nezinye insizwa engiyikhumbula nje ngeyibongo zazo kwakuyena ubabujili ngaleso sikhathi wayesewumphathi weinsizwa ika23 ngakuthola sengikhola kuleli bandla kokubaba nje bese kuba umhlongo kowase Richmond bese kuba umhlongo futhi umfowabo ngicabanga ukuthi noma ngawakhumbula amathempeli abawaphethe bese kuzoba ubaba uBhungane usewumshumayeli naye labo abantu bobane babashumayeli namhlanje bathi mabefika lapha ekhaya sasikuyo lendlu bafika laba bantu basigoqisa saguqa sazi ukuthi yini ngoba umuntu mayefuna usizo angathi umuntu idla naliselesele ngoba usukufuna usizo kodwa usizo abafika nalo la sabona konshembe impela Thixo impela le ndoda yayiqokulwa ngikhumbula nje kahle mabe kufanele iphume ngaphandle kufanele ijekwe ngabantu mhlambe noma isekelwe ngabantu ababili ukuze ikwazi iphumele eminyaka yagcina ingasakwazi unyathela phansi banda abantu ababeyisekela kodwa yafika endlini yafika yawaphuza lamanzi njeke ingane zayo sasazi mangabe ingenalutho nje isaphila awuyizwa mayineme ishaya ikhwele egcekeni yabe siwaphuza lamanzi ngiye la ingakawaphuzi khona njengomuntu wayekholelwa emthini waqale wanaloko ukuthi hey lo muntu sekunemithi engaka ngiyisebenzisile futhi angiphuza amanzi hayi wagcina enqaba ukuthi awaphuze lamanzi kodwa ekugcineni wathi mawaphuza lamanzi ubaba mhlambe khona into ethi mabe kwesinye isikhathi uthi umuntu yenza umehluko yenza okukhulu ngoba wesethwala njengoba ngichaza nje ukuthi wayethwala sesimthwala mangabe simkhiphela ngaphandle wasephiswa ukuya ngaphandle ayoyakazi ikhetele noma ayocha waphumela amanzi ngaphandle yochitha amanzi mayiphuma le ndoda yayiphumela yona yangajeko wathi ebuma koti oyiganele umama engene ekamereni oyifica iseko washaya uvalo kakhulu uyephi lo muntu wazwakala esemnyango lo baba ehambe eshaya ikhwela sathuka sonke wonke umuntu ke wabona ukuthi hayi lamadoda iwona futhi abegulisa le ndoda ozothini ongathi ibona impela abagulisa le ndoda kodwa awungeke ukuthi ibona abagulisa ubaba ngoba babengamazi kodwa baba abantu abathunywa uNkulunkulu ngokufika kwabo lapha ekhaya sasesibona ubuNazaretha sabona uMnazaretha sasihlala ekuthenini siyilandele mhlambe indlela zokulandela ukuthi lento enhle kangaka esiza abantu kangaka emhlabeni iyini ayifume kwatholakala ukuthi akubona ubunyanga akuyona into iyabonakala ukuthi lento kaNkulunkulu waphila lo muntu ngamanzi la waqala khona ke ukubabazeka ukuthi indaba kaShembe inkulu kangakanani kuningi ke uShembe asekwenzile lapha ekhaya mhlambe mangakhuluma ngami ngacishe kushona ilanga noma angazi ukuthi ngingathini kodwa eseveza ubukhulu bakhe uNkulunkulu omkhulu wasebuhleni wahamba ke ekukhuleni kwethu sabalandela abazali sasisibona lento ukuthi hawo lento kaNkulunkulu walabazali ikhona impela uNkulunkulu omkhulu impela asimlandele sasisuka ngicabanga ukuthi nje lapha ekhaya kwasuka odadewethu bahamba nobaba ngosuku lokuqala beyobona ethempelini la kwakuse Mantsenseni ngasikhathi washintsha manje ethempelini kwathiwa sithanda Musa ubaba uJili lo wayeyomphathi weinsizwa ngaleso sikhathi usethempelini ekuthiwa kusemlandweni sasisihamba wayesamphathi nakhona kulelo thempeli ekhona omunye ubaba nje wayomshumayeli ngaleso sikhathi sasisihamba siya ethempelini bafike bahamba odadewethu bahamba kuqala nje ngesaphatha lokuqala base behamba befike bekhonza khona ngangaya mina ngazi ngangibanyezelwe yini
ngesabathe elilandelayo ngase ngiya hayi kwafika ngabona umehluko noma ngabe ngumfana nje wasezweni oyikhulele emakhaya ungayazi indaba okukholwa kodwa mase sengifike esontweni ngase ngibona ukuthi hayi la ngikhona ngikwenye indawo ngase ngibona ukuthi indawo yokuphila le njengoba namhlanje ubona ngikhula ngangimncane kakhulu ngesikhathi ngikhulela kulona ibandla ngani ngemsebenzi kushembe eminingi aseyenziwe noma ke mhlambe ke ukuthi kukhona lapho khona kukhona inkinga ezivelayo uyabona ukuthi ngeke imshiye loNkulunkulu ngoba ngisuka naye kude mhlambe wahamba nami mhlambe mangabe kuthiwa ngingachaza kuningi ngeke ngavelelwa enye inkinga ngithatha ngibeke endlini eminyama ke ijele la uNkulunkulu akaveza khona isimanga engingasazi namhlanje ngiyangibuza mhlambe uNkulunkulu uyabongwe kanjani ubongwa kanjani mhlambe yini engayenza uNkulunkulu ngoba anginalutho oliphathekayo mhlambe olukhulu kangaka ngambonga ngayo kodwa ngiyangithi uNkulunkulu anginikela kuyena ngenhliziyo yami yonke noma nginikela ngomphefumulo ngayo yonke into enginayo ukuthi uNkulunkulu ngibe umhlatshelo wakho kubonga ngenkathi ngisaboshiwe ngivelelwe inkinga ke ngalandela icala ngihamba ngiyakhona ecaleni ngibhekene nalo licala laqala nje uNkulunkulu wenza isimanga wenza ukuthi icala langangibhekene nalo impela ke phela icala ngangibhekene nalo lalenzekile ngangantshontshanga abakithi ngangisemsebenzini kusetshenzwa ngisebenza ngonogada kwase kulimala umuntu mayelimala umuntu ngizothi nje kwalimala umuntu mayelimala lo muntu ngase ngithathwa ngiyogcinwa ke lapha endlini eminyama uNkulunkulu kodwa ngomsa wakhe kwahlangana umndeni nodadewethu baba khona wahlangana umndeni uhlanganisele ukuthi ngenxa yokuthi umuntu mangabe evelelwe inkinga mhlambe yokuthi unecala kufanele sibone ukuthi senze njani ukuze icala mhlambe liphele kwacatshangwa umndeni wathi hayi kufanele sithathe into ezithile siyobheka kubantu ababonayo oba osomanga ukuthi senze njani sithole umuthi ukuthi cha impela akudli umuntu impela kuyiwa kamhlaba yalingana la kuyiwa khona kulanda umuthi othi thikuze lecala ngibhekane nayo kwase kuvuka ukuthi ekhaya konje yake yabakhona into eyasiza ekhaya sekugule umuthi wangasibenza ngase ngiya kumshumayeli Shumanizi manje ngase baba nginenkinga la njoba nginecala elikanje leli cala umndeni uhlanganile wasusa sambe sihlanganisa into njengomuntu ba ngisebenzise lo muthi wangibuza umbuzo wodwa futhi wangivuselela emoyeni wami wathi kambe iNazaretha liyawudla yini umuthi ngase ngithi cha baba wasethi ushembe uNkulunkulu ngawudla umuthi la hamba ke icala likhombisa ushembe la ukhombisa khona uNkulunkulu bakhe kahle kahle ufakazi bayo yonke lento bugcina ngasahlangani nephoyisa okuyilona engalibo elangimbopha uNkulunkulu mhlambe ke angisho ukuthi kuhle kodwa mhlambe kokuyindlela ethetha ngalo leli cala wase elithathe lisa kwaba kubo kwangabe sahlangana ubufakazi ngoba busekho ubufakazi babuzofika nayo ngiyakithi nje mamkhumbula usuku uNkulunkulu engake ngazi ngasho ngathi ushembe wayenza into mhlawumbe ukukholwa ngahlula mina ngathi ngiyiphambi kwayo imanje lapha enkantolo ngosuku babethi icala impela lokugcina ngagibela phezulu kebhokisi ngithi kizokhulunywa sengilindele konke kodwa futhi ngimi ngento eyodwa mangithandaza shembe angazi ngizokuthuka uboshiwa hlala ejele ngizohamba naye Nkosi ngoboshwa nawe wakumthandazo wami kwawumfishane ngicabanga noma awuxakile umthandazo omude uzofika amen uyawuze mhlambe ufike lokukhala mozothanda isikhathi wawumfishane umthandazo wami ngifuna uNkulunkulu ngangacela lutho ngangacela umnotho ngangacela okunye ngangicela nje uNkulunkulu aqede icala ngangibhekene nayo kodwa wangikhumbula uNkulunkulu unomndeni osubhejile ukuthi makuthi lo muthi akawudli leli cala lakhe nje ngendlela elicayi ngayo ayi sokwesibona wase uNkulunkulu ebenza ubukhulu bakhe wabenza kakhulu la engiyangithi namhlanje noma ngenzekana noma ungafika nani ngeke ngisuse usheme mhlambe ke ngiyamcela uNkulunkulu kuze kube ukuthi ungakhonde ngiphazamisayo kuzobe kube ngiyofa ngivele esandleni sami ngoba ubukhulu bakho ubuveze kaningi mase singemacaleni enkantolo yafike nje manje yangibuka yasithi uneminyaka emingaki ngase ngisho iminyaka anika ikhanda wathi akuyona iminyaka yakho
iminyaka yakho oyishilo umkhulu kakho umdala kakhulu hawu umuntu uyisho iminyaka yami yokuzalwa ngazi uNkulunkulu wenze njani ngaphuma wathi angibuye lathatha ikhefu icala ngathi sengibuye kwesibili ayikho into ayikhuluma eningi nyako konke wathi wazwaqoka kahle ngase ngibonga wathi wayi angayiphenduleli ngoba kwakhona ummeli wayimele wase ngibongela ummeli ngaphuma ngahamba wahamba uNkulunkulu ke wawenza umusa sekuyanga sekugcineni leli cala